Anginibingelele nginamukele ohlelweni lethu olukhethekile lwe-podcast olwaziwa ngokuthi Know Your Leader. Igama lami ngingufanele Mhlongo. Ohlelweni namuhla zizwa hloniphekile ngokuhanjelwa umakadebona omholi weqembu le-IFP, umhlonishwa umfundisi Musa Zondi. Mhlonishwa Nondaba, ungakusikhele phezulu ukuthi ngabe ungubani umfundisi Musa Zondi, udabuka kuphi, nanokuthi uhlangane nini kuphi neqembu le-IFP, usuzugcina uba yilungu lalo nje. Ngizalwa eNkandla, ngikhulele khona ngafunda khona imfundo yamabanga aphansi. Ngijoyine iqembu leNkatha ngo-1975, unyaka elasungulwa ngawo. Ngisakhumbula nangenyanga engakhankaswa ukuba ngijoyine iqembu leNkatha kwakungu-October 1975, lona lisungulwe ngoMarch 1975. Ngangingumfundi ngaleso sikhathi. Kwakusekhona lokho kwakuthiwa ngu-Form 1 ngaleso sikhathi. Kusho ukuthi ngaze ngiqeda u-Standard 6 ngisanda kuphuma e-primary, kunyaka wami wokuqala e-secondary school. Ngakho-ke iqembu-ke leNkatha laliphuma umkhankaso wokubutha amalungu amasha. Lafika-ke nasendaweni yakwaMaphumulo. Ngenhlahla bafikela esikoleni engangifunda kuso okwakuthiwa iSabuyazwe Secondary School. Ilapho-ke wayengunobhala jikelele waleli qembu wokuqala, owagcina esaziwa ngoProfessor Sibusiso Bhengu, owafika ezokhuluma ngemigomo yeqembu yenhlangano entsha esunguliwe, engakhulumi nabafundi kuphela ngoba kwakuhlangene umphakathi wonke. Sasihlanganele egrawundini lesikole. Lolo suku nje kumina ngisalibuka ngoba ngaleso sikhathi inani lokujoyina uma uyilungu lentsha kwaku-50 cent. Ngakho ngajoyina ngathola ikhadi lami lobulungu ngo-1975 ngo-50 cent ngoba ijoyina ngo-50 cent. Abantu abadala abakhulileyo abangaphezu kweminyaka ewu-18 babejoyina ngo-3 rand, bavuselele ngo-2 rand inyaka yonke ngaleso sikhathi. Ngakho-ke ngajoyina ngino-15 years. Okwenza ukuba ngijoyine ukuthi umuntu wayesezingeni lokubona, ukwazi ukwehlukana, ukubona ukuthi thina abantu abamnyama sidonsa kanzima, sicindezelwe, asinawo amalungelo, asinawo amathuba, siyabandlululwa. Ubandlululo lukhona luvutha phe. Sesiwazi-ke kancane nomlando wokulwela inkululeko ukuthi ume kanjani. Ngabona ukuthi-ke ukujoyina ekuleli qembu kuzongisiza ukuthi kungikhulise nami ngikwazi ukuba ngibambe iqhaza okokuqala emzabalazweni wenkululeko. Kuyinto eyenzekalayo-ke ngoba thina nje esasibancane siyintsha yeNkatha, yaqala iNkatha ukuzivivisa ngo-1976. Yayingakabikho inhlangano lesiyaziwa ngeNkatha Youth Brigade noma i-IFP Youth Brigade ngokolimi lwanamhlanje. Yayingakamiswa ngokusemthethweni, noma kuyimthethosisekelo kwakukhona ukuhlinzekelwa kweNkatha Youth Brigade nokuhlinzekelwa kweNkatha Women's Brigade. Kodwa lezi zinhlaka zombili zayingakabikho ngoba kwakusabuthwa nje amalunga ahlangane ndawonye. Thina-ke njengentsha sasibizwa njalo ukuba siye laphaya ey'nkambini emahlabathini uma kuvalwe iy'kole ebusika, siyohlangana khona sifundiswe ngomzabalazo womuntu omnyama, hhayi lapha eNingizimu Afrika kuphela kodwa sasiqala la nase-Afrika yonke jikelele nakwamanye amazwe asemhlabeni, nokuthi bona bawushise kanjani umzabalazo ukuze bakwazi ukuthi bafike esimeni lapho sebekhululeke khona ekucindezelweni isizwe eziqhamuka ngaphandle. Kwasakha-ke lokho. Umntwana kwaphinde angene nje lona engumongameli weqembu, wayesenesikhathi enethuba ey'bambela amathuba, esifundise ngomunye wabaqeqeshi nothisha bethu kusifundisa ngalo mlando. Elibhlorho elisixhumanisayo nomlando ngoba phela yena wayekade eyilunga lenhlangano ye-African National Congress kusukela ebusheni bakhe naye, kwaze kwafika isikhathi lapho ivalwa khona lenhlangano.
Ngakho-ke wayebiza bonke abanye abangochwepheshe bazosifundisa, kodwa sasingafundi ipolitiki kuphela, sasifundiswa nangokuyiphatha ubuntu. Sifundiswe nangakho ukuthi uma sesifunde ey'koleni uyofundelani, wena uyokwenzani emphakathini. Sifundiswe ukuba lento esengiyibona namhlanje esikhona yokuthi abantu bazi ukuthi uma ngingena enhlanganweni ngizotholani, sasingenayo thina leyo nto. Kodwa kwakuyithina okwakuthiwa wena uzosenzelani isizwe sakini, wena uzonikelani, uyini ezoba umnikelo. Thina sasingenanga ukuba sizothola, thina sangenela ukuba sizonikela. Ngakho lokho esesikubona nje manje, angisho ukuthi into embi uma sekukhona iy'khundla esezikhona, abantu sebekwazi ukuba baba amakhansela, baba amalunga ephalamende nayo yonke leyo nto. Kodwa ekuqaleni kwakungenjalo. Ngakho thina sesibona umehluko osukhona ukuthi abantu balahlekelwa i-interest manje, abasathandi, ababesabanalo ugqozi. Thina kwakusenelisa kwakhona nje ukuthi ngilale namhlanje kukhona okuncane engikwenzile kokuthuthukisa isizwe sakithi. Sasikhipha thina imali yona lesingenayo, sinikelele ukwenza ukuba kuthuthuke omunye umuntu, ngoba sasikholelwa ukuthi osikompilweni lakithi kwakukhona lento yesivivane, kukhona nalento lena yokuthi uma omunye umuntu engakwazi ukwenza into ethile kufuneka nihlangane kube isiqhakambiji ukuba nikwazi ukuthi nidonsane niphumelele kuze kuyiwe phambili. Ngakho-ke ileyo nto-ke enkulu eyangidonsela lapha. Ngakho-ke angibange ngisabheke emuva. Lokho kwenza ukuba lento ingene ngaphakathi kumina, ayivumi ukuphuma kuze kube yimanje. Ngakho-ke ileyo nto umuntu alokhu agijima ngayo njalo. Safundiswa futhi nanokuthi kufanele sisazi ukuthi sizisebenzi zomphakathi, siyilondoloze impahla yomphakathi. Uma ngingalinganisa nje, thina sasifundiswa ukuthi uma kwenzeka ngomgqibelo udlula ngasesikoleni, ubona ukuthi isango lesikole alivalwanga, sekungena iy'nkomo ney'mbongolo egcekeni lesikole. Kufuneka uyeke indlela ohamba ngayo, ukhiphe iy'nkomo, uvale isango lesikole. Uma ubona iminyango esikoleni kuvulekile kuthiwe gengelezi, ngoba impahla yomphakathi leyana. Kungumsebenzi wakho ukuba hhayi ukuthi uzoholelwa ngalokho, ukuthi ungene uvale ukuze ulondoloze lokho okuyimpahla yomphakathi, ukulondolozela umphakathi. Akufani nanamhlanje la sesibona abantu abaqalaza kabili kathathu ukuthi akabonwa muntu ebese yokhumula isipho esisesikoleni ebese baleka naso. Kwakungenjalo. Ngakho yileyo mfundiso-ke esifundiswa yona-ke thina. Singene-ke eqenjini-ke leli esesigubhe iminyaka engama50 namhlanje. Sakhelwe phezu kwezimiso zobuntu bethu, phezu kwezimiso zenhlonipho, uba omncane ahloniphe omdala nomdala ahloniphe omncane. Sihloniphane sonke, owesilisa ahloniphe owesifazane, kungabibikho nowesifazane ahloniphe owesilisa, kungabibikho ukucindezelwa kwabesifazane emphakathini, kungabibikho ukucindezelwa kwabesilisa emphakathini. Ngaleso sikhathi-ke kwakukhona isimo esasithi umthetho wawushaywa abelungu ngaleso sikhathi ababesibusa phela besicindezela, owawuthi abesifazane babethathwa ngokuthi they were non-persons, bengavunyelwe, befana ne-property nje yabantu besilisa. Kodwa iqembu lenkatha lakulwela lokho. Umntwana kwaphinda angene wanikeza abesifazane amalungelo ukuba bakwazi ukuba kuthi uma sekushone abayeni babo bakwazi ukuthi babe nezindlu emalokishini la, nasemakhaya bakhethwa baba zinduna. Kwenziwa iqembu lenkatha njengoba selibona sekuyifashion nje namhlanje.